Azinibolovu. Nansi intwana la sicole ngayo njengamanje. Ngithi ngizama ukubamba number plate lothi imoto yavela isishona ngale. Wangitshela ukuthi une-panic attack. I think yena yamenza ukuthi aquleke kanje. Kuyacaca ukuthi unewele wena ongalazi ngoba lo muntu engimonile ufana nte nawe. Iwele. I wanna know. Let me know. Hey, zele ndaba plate uthi mayilanga ngena uthi samshithi on. Hayi baba siyasho. Phela umuntu besefa mathini. Hey, yabona into ya uswahla lenze. Hayi uswahla impela odaka yabona indaba zoswahla sibeceleni mfethu. Khona ngane ladi ngibona la kaMusa. Hamba la ithi ifuna kaMusa. Azi noma ibonile. Yo mfethu, aza ngathi kuseyona. Nendlela egqoke ngayo ngiqonde sini kwenzakala ngi-right kodwa. Uthi right. Ngizowenza ukuthi yabo futhi in fact nanga ngiyayiqhamuka uMusa wakhona. Wangcono. Hayi Musa, shayisa lana mfethu. Sure manje sit. Mfethu nanga uMusa. Tshela. Hayibo baba, utheme ngimbiza phela uzomtshela. Khuluma naye. Ngimtshele wena. Hayi wona Musa baba, umuntu uthe konta futhi utshela yona. Khuluma. Kusemusa. Mfethu. Ngaya kini la kade hambi lokho ehamba ithi ifuna kena ngani noma isakwazi ngini. Siyahlanya ikhanda. Hey, bafethu angazi noma ziyanishiya yini phathi. Ngicela ngimoshela isikhathi ngi-understand into enishone. Bo, uMusa ebona sesile oqala wayibhoshela wafuna ugrade 1. Yazi ngizokubona manje. No. Yazi bafethu yazi irandi lwile bafethu dollar league yazi. Yashi gazolo bafethu. Manje nisho. Ngicabanga ukuthi singenzani nje uze sothola irandi osona namhlanje. Yazi ngiyibambela lezo ngqondo eyishona. Vele sadinga uplan ukuthi senze lento le. Azinibolovu. Nansi intwana la sicole ngayo njengamanje. Hayi. Hey, kusey. Lapho ngashukile mfethu. Kusekhohlwa insango mfethu. Asihambele sicole ngale ntwana. Okay, number. Yebo baba. Askari gona. Ya bana ntwana ne. Shosho. Shona ngabe ntwana. Shona ngala sila. Asila. Somuthi naye. Yo, hayi. Ngabe sekuthatha phike lokho. Sebuya late manje esikoleni yena. Sabona abafundisi inyanga bacabanga. SS Records. Baba somandla yehlisa uthando lwakho phakamisa izandla kubantu bakho ukubulala umuntu manje sasha lutho imndeni sala yodwa ingena lutho umuntu mamvulela izandla uthela intuba yakhala. Hello? Musa, ngilanga kuphephethu. Ngibona uNosipho uthatha abantu ngemoto bahamba naye. Ngithi ngizama ukubamba number plate lothi imoto yavela isishona ngale. Okay, ngiyeza khona manje ngicela ungilinde lapha. Okay. Now we have a plan to make a billion. Now we have a plan to make a billion.
a plan to make a billion. Now we have a plan to make a billion. Yeah, hey, I'm working hard. If so gang lad, I'm a has Pandi man, Sasso Nan, Nomdal, Riaz, he gave power. That's why I'm jumping. If people are more man, I'm gonna make it rain. Kulebeng Sasagangan, Namanjang Gizagangan, Impilong Kulibing a lul, Ishaya always be with me. Genzimali by a shake and go by Namanja some Sasagangan. Impilong a shincha manch, Ukshis Susa manch, Isagans will pass up manch, my hair has a toilet manch. Billion, I wanna make a billion. Getting a dog and a stallion. Zoba Valim Lomo Papio. Ule came and in it and I'm some face. I'm a popo army. My father told me I'm a grown man. Now I want to take care of my family. Musa, what's that? Yandi. Musa, what's that? Mana, ungaqala ukuza ukwenzakalani. Wena uyafonile wathi uthathwa abantu. Ufuna la futhi Mina. Hayibo. Mina. Uphuma? Benhlelo stiksolo. Angifuni ukuzakala leyo ndoda yakho yes. Kwenzakalani? Uyandisa umfonelile wathi wena uthathwa abantu ngemoto angayazi. Sengithi ngiyafika kuyena ngafica edindilizile lapha phansi. Angazi ke nami ukwenzakaleni. Wangitshela ukuthi une-panic attack. I think yena yamenza ukuthi aquleke kanje. Kodwa nawe Musa usafonela uma wakhe noma i-ambulance ke endaweni yesigameko ukuze akwazi ukushesha ukutholakala usizo Musa. Hawu, sisi come on. Ifoni bengishila. Futhi ngithe mathi ngiyafika, ifoni yakhe ibingenayo ibadge. Bingekho into ebengizoyenza bekumele ngibuye naye ngize la. Ukuze bese sokwazi phela ukufonela i-ambulance la ekhaya. Yani, Musa ngicela ukuphuthumisa amanzi. Yani. Benzakalani? Wena ukwenzakaleni? Uqhamuka futhi. Into engikhumbulayo nje ukuthi ngibona abantu bekuthatha bahamba nawe ngemoto emnyama. Mina? Kodwa bengaqokile kanje. Kwenzakalani la? Usho ukuthi lo muntu bekuyimina nje, usho ukuthi ufana nami. Ngifuna nje ukuthi Nosipho ngakho newele. Kuyacaca ukuthi unewele wena ongalazi ngoba lo muntu engimonile ufana nte nawe. I wanna know. Let me know the shit in my life just come and go. I wanna know why the season coming and many